Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, nansi enye episode yohlelo olithandayo silibiza ngokuthi Star Wami right here on a favorite channel Umjolo Show. As per normal, igama lami ngingudlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Yalazi ukudaba ukuvela nje ku screen sakho kusho ukuthi sokhuluma indaba eziningi ezihlukahlukene ezithinta uStar. Mhlambe nawe noStar wakho ofisa ukuthi abe la noma ukhulume naye via i-call, lula kakhulu ongakwenza u-email us umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. While doing so, ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakho. Njenganjwayelo amakhanda siwabhekisa phansi sisho ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Masenze njalo izinto zethu ziyokhanya ngebloom juice la eceleni. Uyabona ukuthi ukuthi umuntu wesifazane uyayithola leli bloom juice yakho, ukuthi umuntu wesilisa naye futhi king bloom juice yakho. Khona ama numbers la ngezansi ukwazi ukuthi washayele ulethe imali yakho bakuthumelele izinto zakho noma ngabe ukephi eSouth Africa. Siyangena ke njengamanje kwishow yethu namhlanje. Uyabona eceleni khona umfowethu esinaye sizokhuluma naye just to find out ukuthi yini imbeka la nanokuthi indaba yakhe ihamba kanjani. Mntaka baba Mfowethu kuhamba kahle. Ngiyaphila qha wena njani? Hayi ngikhona mfowethu. Siyajabula mfethu ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni. Asiqale nje ekuqaleni mfethu, ubani esinaye namhlanje? Igama lami nguPhilani Sibongo Ngwakacebekhulu mfowethu. Mfowethu siyajabula baba ukuthi sibe nawe namhlanje la ohlelweni. Awusithathe nje usibeke nje mfethu, yini ekubeka la namhlanje? Okay butami, ngizoyiqala nje ekuqaleni kahle kahle. Mina mfowethu ngokuhlala amakhaya ami ngisuke eJozini endaweni yaseMlotheni. So njengamanje ngila kwaMakhutha ngokuhlala ngiqashile khona ngesimanga sokuthi ngisondezile amatoho eduze. Okay. Kushuthi ke mfowethu isimo sami sime kanje. Ngithe uma ngabe ngifika lapha endaweni yakwaMakhutha ngathola umqasho khona. And then mangabe ngithola umqasho khona benginokuhlala nje isikhathi eside kunosisi bengigcine sengimbona ke lapha emqashweni. Okay. Kwasho ukuthi ke usisi lo engikhuluma ngaye umuntu onomuntu athandana naye khona la emqashweni. Okay. Ngicela ukungena emlomeni. Ufika emqashweni uzisukela eJozini uyafika uzohlala la kwaMakhutha. So mengabe uhlala kwaMakhutha kwindawo eyodwa nihlala nalosisi. Kodwa manje uyabona futhi lo sisi unomuntu. Yebo, hayi kunjalo mfethu, ngiqonda ukusho njalo impela. So uma sihlele emqashweni lo sisi unomuntu wakhe, but lo muntu wakhe unokuvuka njalo ngaso sonke isikhathi ahamba emsebenzini amshiya usisi. Usisi nje umuntu ogcina indlu ihlanzekile, awashele nobhuti into zakhe. So ke mina kushuthi ngimbona kanjalo kusisi. Ngibe naleya nto leya njengomfana, intombazane mangabe imi kahle uthi uyayibona nawe inesinqa, imi kahle yebo leyo nto lo. So ngathatheka nami ngagcine ngifisa ukuthi ngigcine sengifikile lapha kusisi, ngigcine sengikwazile ukuthi ngikhulume naye. And beku-easy ukukhuluma naye usisi ngoba bengimane nginama sign okumkhombisa nje ukuthi ngi-interested kuyena. Khona la emqashweni. Mengabe umkhombisa ukuthi u-interested kuyena, uyazi ukuthi unomuntu. I-behavior yakhe uyak-entertain mhlambe noma uyakuziba noma uyayitshela ngawe kwenzakalani? Mfowethu ubekhombisa ukungi-entertaina kakhulu okungangokuthi ngigcine sengisondelile nami kuyena ngakwazi ukuthi ngikhulume naye usisi. Into yethu futhi ngayibona ukuthi iyaqhubeka. So ongangokuthi bafo sigcine sesilalile bafo. Imaki. Kwangathi kuyagijinywa lana mfethu. Nginigcineni entertainana senilele manje. Niyatshelana ukuthi niyathandana noma ukuvumelile mhlambe wazi wasondela kwiroom yakho, the time ya kwiroom yakho ugayi ubeke emsebenzini mebuya ntambama what happened? Alright, ngikulandise kahle nje istory mfowethu. Kahle usisi ube nokuphuma nje ngoba bekade ngisho. Ube nokuphuma nje maye ngabe yoneka izingubo zakhe, ngimbone ngilibele ngimbingelela ngaso sonke isikhathi. So uma ngimbingelela usisi bekhombisa naye kuba interested. So yilendlela nami engigcine sengisondela ngayo. Nawe uyazi njengamajidi ukuthi intombazane maye ngabe ikhombisa ukuthi iyakuvumela ukuthi ukhulume, ugcina ususondela ngaleyo ndlela leyo. So ngagcine sengikwazi ukuthi ngifike eduze kukaSisi ngikhulume naye, but ukukhuluma kwethu bakade singakaze sifake ingxoxo zokuthi siyathandana noma kanjani. Bekuwumkhuba nje ngoba kushuthi bekunaleyo mizwa eyenzakalayo yayisigcine ke iyadevelopa ngendlela osokwenzeka ngayo ngoba manje usisi ubukeka sengathi manje isikhathi esiningi usesichitha langa kumina uze buyele endlini ngoba nakho esebona ukuthi vele isoka lakhe selizobuya emsebenzini. Mfethu ngiyazi ukuthi mabe nihlala emqashweni angikwazi kaMakhutha la ukhona ukuthi kume kanjani, but ngiyazi ukuthi kunabantu basuke besemsebenzini mhlambe during the day. Niyenza nini lento? Nigcina kanjani ukuthi abanye abantu bangaboni ngalomkhuba eniwenzayo nobabili mhlambe ukuze bamtshele phela ukuthi wemfowethu khona odlayo lapha yana endaweni yakho?
Mfowethu umbuzo wakho iwona kakhulu ongilethelana njengamanje. Kahle kahle bafo angifuni ukuqamba amanga. Ukhona oseke wakhombisa njengamanje ukuthi uyabona ukuthi ikhona into eyenzakalayo. So that is why ngithi ke angisheshe ngizama ukuwunqanda lo mshophi lo mfowethu angazathole ngeyakhe indlela ngoba manje kunomfowethu nje okhona lapha emqashweni naye. Shuthi lento le ubemane ibona noma sithi siyayenza thina sizama ukuyicashisa ngendlela esizama ukuyicashisa ngayo. Kodwa yena kushuthi ubelibele ibona lento le manje maye ngibona ngingaphandle unokungiblackmail ngitshela ukuthi angimthengele into encane ngimbambele u1 izinto ezinjalo and ngiyasaba ukuthi mangabe sedakiwe uzogcina efuna ukuyiphahluka lento le. So njengoba enkulumeni yakho veza ukuthi ubeloko eyibona lento kusho ukuthi lento oyenzile nalengane awuyenzanga kanye awuyenzanga kabili awuyenzanga kathathu kodwa umphindile njaya. Ngimphindile mfowethu ngimphindile ngoba manje ubeselibele ebuya njalo usisi uyayibona lento okusho ukuthi naye lento bekuyinto ayithandayo and indlela enza ngayo njengamanje usenokuvela ethatha impahla zami endlini yami ehamba yoyiwashela kwakhe lo mfethu thola ukuthi mina njengoba angakasebenzi kunokuthola nje imali ngaleso sikhathi emakhaya uvela athatha impahla zami ehambe yoyiwasha endlini yakhe uma ngabe yoyiwasha endlini yakhe usebenzisa yona lensipho ethengwa umfowethu lapha ngoba kuyenzeka ukuthi kwesinye isikhathi ngiphelelwe insipho kwenzeka ukuthi kwesinye isikhathi ngiphelele nawo ukudla avela afike nokudla asuke nakho ngalini manje lento kushuthi omakhelwane ngiyabona bazogcina bengayithandi njengoba sekukhona umuntu okwazi ukuthi esibone kwenzeka yonke lento ngibona ukuthi ngcono ngivele ngisheshe ngiwunqanda umshophi ngivele ngiyicacise lento ngendlela engizoyicacisa ngayo. Okay, so i-friendship yakho noma i-relationship yakho nesoka lengane ikanjani nabantu ababingelela mhlambe emqashweni noma ukubonana nje anijwayelene ngaleyo ndlela zikhiphana? Mfowethu nje hayi ngathini i-relationship yami nesoka lakhe kuyafana nje nento engekho ngoba mhlambe kuukumbona ehambela lapha ya mhlambe ngizosalutha kanye ngaleso sikhathi sizohlangana kulayini kodwa nje ayikho into esike siyikhulume naye etheni mhlambe ukuthi show ayibhekele endaweni yakhe abhekako. Mfethu uveza ukuthi ufuna ukuzoyiveza le ndaba ufuna ukuthi azi lo mfethu ukuthi intombi yakhe ishawa uwena noma niyathandana naye but at the same time uveza ukuthi lento iqale kuyinto ekade ningekho ngathini ningekho attacked kuyona but njengamanje ni develop ama feelings. Ubani o develop ama feelings to each other? Wena osomthanda kakhulu girl noma naye seniyathandana nawe usuyabona ukuthi I know ngoba sesiyathandana why not singayivezi lento? Ukukhuluma nje iqiniso mfowethu usisi ngibona sengathi wenza kakhulu but futhi angeke ngize ngisho nami ukuthi uyena owenza kakhulu because nami indlela enza ngayo sengize ngakhetha vele nami sengizwa nginalo uthando lwakhe so ngibona ukuthi kungcono ngivele ngiyiveze lento and futhi sesike sathi ukuxoxisana nodadewethu nosisi lo ukuthi kungcono sivele siyenze lento njengamanje ibe into vele semthethweni. Yebo. So naye lento ozoyenza namhlanje ukuthi wazise isoka lakhe ukuthi ukhona yinto enikhulumile navumelana ukuthi niyibeka public. So many ibeka public uthini uthi uzomala lo mfowethu noma unithanda nobabili it's a free country manje? Ngizokhuluma iqiniso bafo ngoba manje sikhulumile yena ukuyikhuluma kodwa akavumanga ukuthi ngize la yimina othatha isinqumo ngoba sengiyabona ukuthi kunezinto ezenzakalayo ukuthi no man indlela engase ibe easy ukuthi ngize la kuwena ngibhalele wena ngoba ngiyazi mfowethu ukuthi uyayusize ngezinto ezikanjeni so ngithe angibhalele wena khona ngizokwazi ukuthi ngithole lo sizo lo kodwa yena sesike sayikhuluma lento le sesike sayikhuluma naye savumelana ukuthi yinto esingayenza noma ke singalinqumanga ukuthi singakhona ukuthi siyenze nini. Omunye umuntu angayibuza mfethu ukuthi why lo mjidenza lento ayenzayo uyenzelani uyenziswa yini usuke emakhaya leJozini mefika eThekwini usanezinyangane ezimbalwe khona usehlanyiswa intombi ufuna ukuthi ihlukane nomuntu wayo wena ke ubona ikusasa yini kulomuntu indlela omthole ngayo uhappy ngayo ukuthi mhlambe wena uzokwazi ukumbamba angadidiswa amanye amajida ngesinye isikhathi njengoba wena because kumina hayi ukuthi ngithatha kancane intombi yakho but kumina it's a easy target ukuthi ukuze kwayikona ukuthi nithandana nitshelane phakathi nendawo usumginqile a couple of times yabo. Ngiphendula nje umbuzo wakho bhuti omdala ngingasho ukuthi kunalento le mfowethu okuthiwa mhlawumbe abantu badalelwene futhi kuyenzeka ukuthi abantu abadalelwene so angeke sazi ukuthi kahle kahle uyibona bapha abantu esidalelwe ukuthi siyogcina sinabo empilweni kungenzeka ukuthi mhlawumbe lo naye namhlanje nawe mfowethu akuyena mhlawumbe umuntu wakho ushade nomunye umuntu asazi so lo naye uyena udala okay isiphume lapho esoke mfowethu ngifuna ukusho nje ukuthi
nginethemba mangabe ngibona izinto zami naye indlela ezihamba ngayo, indlela mina asangihlonipha ngayo futhi akulangazelela ngakhona ukuba nayo. Singakanani isikhathi ufikile la eThekwini? Ngizwe ukhuluma ngathi kusayisikhathi esincane. Isikhashana nje ngino 3 months kodwa ngicabanga ukuthi sengikufundile okuningi ngayo. 3 months mfethu. Ku-3 months mfethu. Hayi nje ayamlinda noma unyaka. Akwenzeki mfowethu, ngibona ukuthi kungcono ngiyenze lento le umama ahlale ekhona la eduze kwami manje ngokusemthethweni. Mfethu uveze ukuthi awutohozi but ngikuzwile futhi uthe i-support ikhona ekhaya. So wenze njani-ke ukukhipha imama happy because ngiyezwa ukuthi umjidi uyahamba esipani lisale endlini lona. So the time nisale endlini wena nje kuba ukuthi liyakwashela lithatha ukudla noma nayo khona iy'ndlela ozama ngazo ukuthi mhlampe lijabule. Okwamanje mfethu kusawukuhamba ngifaka ama-CV kodwa ukukhipha umama isikhathi esiningi nginakho ukuthi mangabe befakile lokho okuncane ekhaya ngizame nami ukuthi ngimjabulise umama ngoba phela vele umuntu osenhlizweni yami umuntu engimthandayo. So ngiyacabanga ukuthi ezinye zezinto lezo-ke ezimlandayo umama ukuthi kungangcono ukuthi ashiye i-relationship akuyona ayibonayo ukuthi i-relationship engcono. Uyangazi ukuthi angisebenzi kodwa manje ubona ukuthi kungcono ukuthi avele abuyele ngakumina mina ngingasebenzi. So lokho kumina kukhombisa olukhulu uthando ukuthi uyangazi ukuthi akukho engikuphethe ngesandla kodwa still uyakwazi ukukhetha mina. Yani mfethu before senza ama-calls ngifuna ukwazi mfethu ukuthi lento esizoyenza la yinto ejulile futhi enzima. Uzimisele ngani moving forward? Uyamthatha umama niyasuka kwaMakhutha niyofuna umqasho kwenye indawo noma nizoqhubeka nithandane senikhona lapha noma kuzomela nisho because angikholwa ukuthi kuzohamba kahle lo mfethu elokhu ebuka intombi yakhe iphithiza laphaya seyithandana nawe. Mfowethu iqiniso lelo-ke iqiniso nje elimsulwa. Okwamanje njengoba ngingakasebenzi ngingasho ukuthi sisazothi ukuthi igozolo khona lapha kwaMakhutha kancane noma lawo matshe nalezo imvula zizobe zikhona kodwa ngiyathemba ukuthi ngothando lwethu lizoyenza indlela sizozama ukuthi sibekezelele lezo imvula sivike sobabili kanye kanye sikhoselisane la sizokwazi ukuthi sikhoselanise khona. But okwamanje njengoba ngingakasebenzi angeke ngize ngikwazi ukuthi ngiphume kule ndlu engikuyona because ngibona le ndlu kuyiyona affordeka kangcono kunalezi ezinye izindle sengeke ngazithola noma ngazibona before ngifike la kwaMakhutha. Okay. Ngizwile ukuthi uthe kunomuntu okulokethi thengela u1 wenzela ukuthi khona ngiyakazisho. Mhlambe to be specific to umuntu obukayo ngaloko umuntu uyakukhokhisa udakwa ngawe ezikhiphani. Mfowethu usengiqedile okungangokuthi lo muntu mfowethu mangabe efika kumina kumele ngenze sure ukuthi khona into engiyikhiphayo ngoba uvele efike nje sezothi hey mfowethu inkongozelo uyazi nawe inkongozelo sekumele iphume ephaketheni lami ahamba yophuza ngiyabuka ukuthi akusiwo namandla amandla abazali bami lawa awaphuza lapha. So ngibona ukuthi ngcono vele ngilokhuze ngibeke ubala ngoba uyangikhokhisa nje straight. Uyangikhokhisa. Yani cala ungiboleke ifoni yakho mfethu ngiphi inamba yayo ingane sikwazi ukuthi sikhulume naye ngoba ayikhona. Alright. Siyakhala. Hope you are ready mbukeli ngoba mina I am ready as much as lungishaya uvalo but alungishaye kakhulu because we looking forward ukuzwa ukuthi umfowethu uzothini mengabe efika la njengamanje. Okay mfowethu ilena ke inamba yakho mama. Okay mfowethu ngiyabonga uthi ngithathe ngapha nami. Kushubile mfethu. Kunzima mfowethu nami ngithuke mfethu ngiyabe ubona izandla zami zisheka. Linzima lolu daboza nalo mfowethu. Hayi lunzima khona lunzima nakumina ngifuna ukuqamba amanga kodwa ngiyabona ukuthi iyona into sekufanele ukuthi ekugcineni yenzeke. Mfethu. Ngiyabonga mdala baba. Ngiyabonga mfethu. Awuseke. Ngifakele lawo ma-headphones ke sibone ukuthi hello valo lashaya mina athi mina uzoconfessa manje. Yibo. Nako ngibulawa uvala bo. Hayi ungabi novalo bafuna ngithembe wena njengomuntu ozongisiza.
Mm. Uminenhle iyaringa. Yes, hello. Hayi kunjani sisi? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noDlala Matifana la kumjolo show. Ngicela ukubuza ukuthi ngikhuluma nawe. We, indaba zey'kemu nje bhuti. Hayi, ngiyabonga Nkosi yami. No, Angifuni nje indaba zey'kemu mina. no, ngicela ungilalele. Angisona iskemu mina dadewethu. Pho yini? NginguDlala Matifana from a production company ebizwa ngokuthi umjolo show. Manje mina ngihlangana nalokho. Ingoba nginomuntu la othi uyakwazi so uthi khona into afuna ukuthi ayikhulume nawe osuku la namhlanje so yingako ungibona ngikufonela namhlanje yabo. Ubani nalo? Okay. Ingako ke ngithi mhlambe ke ngicela unginikeze isikhathi uzwe ukuthi ngifuna ukuthini kuwena. Nginophilani la noKacebe ekhulu. Okay. Uyamazi lo muntu uqala before ngikukhulumise naye? Yebo, ngiyamazi. Umazi kanjani? Umuntu wami. Okay. Hayi ke ngoba kusho wena Philani ungakhuluma naye ukulalela umama. Yeah, sithando sami kunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila bhebe wami, ngiyaphila mfowethu. Ngithe ngibhalele la kuMatifane khona sizokwazi ukuthi sisizakale lento esiyenzayo sigcine siyenze ibe impumelelo ngendlela esike sakhuluma ngayo. Ngiyaxolisa ukuthi angikutshelanga-ke ngesikhathi ukuthi ngizoza la. Kodwa nje ngibona ukuthi ekugcineni iyona ndlela ezoba easy ukuthi siqhubekele phambili nempilo ngendlela efanele. Manje wena uma usuzovele uze lapho sengifonela abantu engingabazi ungangitshelanga mina. Yeah. Uza kanjani ukuthi ukwenze lokho? Because sasikhulumile ngalento ukuthi okay sizoze kulento siba u2. Yeah, ngiyakuzwa sithanda sami kodwa manje bese ngibona ngathi kuqhubeka isikhathi lento ingenzeki so ngiyabona ukuthi sizoze sibanjwe lento singayenzanga ngendlela eyiyona so uma ngabe ngibhalela la kumjolo show ngiyazi ukuthi kuzoba nendlela yokuthi ibekeke kahle lento singazenzeli thina ngokwethu ngoba mhlambe thina singathi siyayenza lento ngokwethu bese igcina ingasabi right ingaphethi ngendlela okufanele ukuthi iphethe ngayo mama. Hayi ngiyakuzwa sithanda sami. Okay, akunankinga. Okay, ngicela ukungena nje la weminenhle phakathi kwenu nobabili. Ngiyezwa ukuthi no Lovey Dovey yonke into ihamba kahle phakathi kwenu. But kunomjida la uSiyanda owuyena onaye njengamanje ohlala naye endlini yakhe. Yonke lento because usengitshelile uPhilani ukuthi niqale kanjani ukuthandana. So wena you are willing ukuluza i-relationship yakho nomuntu eminyaka for lo muntu osobe naye inyanga eziwu3? Buti ngilindelena noma yini kuyafana umuntu engihlala naye endlini akangisatisfy ngalendlela uPhilani angisatisfy ngayo so akukho kunye engakwenza ngiyamthanda uPhilani lo munye awusamthanda uhlaleleni pho naye? Hayi imali nawe uma uyifuna imali uyahlala nje nawe mokuthi awusebenzi vele bengihlalela imali because akanginelisi hleze khathele nje silima nje sihlale endlini akukho kwakhe nje ukudla nokufuqa kuphela phuma ahamba ethaveni ayophuza utshwala abuye manje ngizohlala kanjani nomuntu onjalo nje. So uthi ukuthi weekdays uyasebenza ngama-weekend uyadla uyaphuza iloko kushoyo isikhathi sakhe akakuniki? Akanaso isikhathi sami vele akanginelisi nje wasekuqaleni wayevele enganginelisi so that is why ngingavele ngakhetha ukuthi ngithanda noPhilani. No, okay ngiyakuzwa ngicela ungibambele kanjalo sizama ukubona ukuthi somthola yena uPhilani la mhlampe mekuwukuthi uyatholakala sikwazi ukuthi sikhulume naye. Yo. Cela ungibambela nje kanjalo. Yani. Eish, juluka mina. Yabona mfethu kumele ngikwazi manje uyaringa ubaba. Hello? Mfowethu ukuhamba kanjani? Ngiyaphila mfowethu. Mhlongo lengikhuluma nawe uNjomani uSiyanda. Yebo uyani. Ngingalo ngikhuluma nobani? Ukhuluma noMatifana mfethu ngila kumjolo show i-production company edila nje ngeindaba zothando, umjolo, yonke nje abantu abathi bayathandana. No ya hayi ngiyabona.
Mfethu into eyenza ngikufonele namhlanje ngoba nginomuntu wakho la uMinenhle uMadlamini angithi uyamazi uthandana naye. Hayi ngisho phela mina nje uMadlamini uMasibakhulu lo namba hayi lo udalo wami lo Udalo wakho mfethu isidudula sakho. hayi impela Nginaye la mfethu nginaye la njengamanje noma engekho live usefonini kodwa umuntu enginaye kakhulu nokuyena isizathu sokuthi ngikufonele namhlanje umfowethu othi uhlala nawe lapho eStandeni uPhilano akaCebekhula ngazi noma uyamazi yini. ngabe ngiyamazi nje omningi umfana nje ofika ngilapha lapha eStandeni la kuhlala khona. Ubudlelwane bakho naye buhamba kanjani? Hayi noma sazana nje sazana ngibona la sibingelelana masihlangana nje lapha emahlawini noma chitha amanzi noma ngiyogeza ho into kanjani sibingelelana phela nje sazana ngaleyo ndlela. Okay. Okay, no, ngiyakuzwa mfethu. The reason why ngikubuza le mibuzo le ingoba angazi ukuthi bona yena nomuntu wakho bazana kangakanani kodwa ba decide ukuthi bakutshele bobabili lento abafuna ukuthi bakutshele yona. So ingakho ngifuna ukuthola i-relationship yenu ukuthi mhlawumbe nini nobathathe ihamba kanjani yangithola. Hayi ngiyabona. So uready ukuthi ubeze ukuthi bafuna ukuthini kuwena. Hayi bengakhuluma. So okay, so angazi noma wena ozoqala Minenhle noma wena Philano ozoqala ukuthi utshele uBafo lento ofuna ukuthi nimtshele yona. Kodwa ngoba wena enginawe la mhlawumbe uMinenhle uzojoyina isiqhubeka. Omchazela uBafo ukuthi yini le kwenziwa zokukhuluma naye la ungakazi ukhulume naye live ngicela ukubingelelana. Okay, ngiyabonga kakhulu bafozi. Wemfoka Njomane yimina ngempela obhalele la kulolu hlelo lolu ngoba bengidinga ukuthi kube khona usizo. Mfowethu ngicela ukuqala ngokuthi ngiyaxolisa la ukuthi ngigcine sengibona intombi ekhaya kunoba ngihambe ngiyobona intombi ngaphandle. Ngibe sengibona umuntu othandana nawe emqashweni yize noma bekade ngazi ukuthi uthandana nawe kodwa manje inhliziyo yami ibisikapakela ngakuyena ngahluleka ukuyibamba nami ngase ngakhuluma nomuntu wakho kwase kuba khona ke izinto esizenzayo nomuntu wakho manje sesibona ukuthi kungcono sivele sizicacise ukuze mangabe kuvela mhlambe sekuvela umntwana ungagcini nawe usobambiseka ijazi. Awu hayi manje ukononje nothini kwethu awuqale phansi yakanguzwa mina. Hayi kunjalo nje Mfoka Njomane mfowethu ungixolele kakhulu la injalo nje lento mina nowa kwakho mfowethu sinakho ukuthi sishabanise amashidi ndawonye. Hayi inkinga ke la iyamanga ke le into iqale mina ukwenza ngoba phela ngithi uDalbe ngihlala naye isikhathi esiningi elana nami endlini ngihamba ngiyosebenzisa umshiya futhi ungekho kusolifana. Iqale mina ukuyenza lento engenza. Hayi mfowethu angaba ufakazi ke naye kulokho ke kodwa nje kulo 3 months engifikile mhlawumbe inyanga isiphelile mina naye sishabanisa amashidi ndawonye mhlawumbe angakufakaza. Shit. Kodwa wena ukho konke nje bungakazi ukuthi isibindi sesithola ngokuthi manje kumele uzokhuluma nami usutshela abanye abantu abangekho nathi isitendeni ningibinzi ukuthi sihlale phansi sibinze inkinga uma ukuthi ayilungi uma sekuyimali ufuna abantu abazosiza umuntu abathi inkinga ayilungi uthetha besibinzi ukuthi wena manje ungixhaphaza ukhomkhoma ungixhaphaza kodwa konzayo usungathi ungakazi ngizohlala nami ukukhuluma ukuthi siyaqonda njengoba abantu abahlala ndawonye uzoqhamuza uzongena noma yawo masembo ngena wona masembo manga ungena wona. Mfethu imali ungazi uvukula kakhulu ungabolezwe iside lentombi yakho mhlambe Minenhle usasekhona ngani? Yebo ngisakhona futhi. Uyamuza uthini umuntu wakho? Umuntu wakho 1 cause la nginomuntu wakho 2. Umuntu wakho 1 uyasho ukuthi akayazi. Hayi cha kodwa nawe usuyaphaphale manje. Umuntu wakho 1 nomuntu wakho 2 uhlangana. Cha angithi wena uthandana kakhulu kodwa nawe. Angithi uthandana nabo boba u2. Awukamtshela. Uhlangana laphi wena? Uhlangana laphi? Hayi ehlisa umoya mama ngicela ukuthi wehlisa umoya khona lento izoba impumelelo ubhuti uzosiza thina so ngicela ngizosiza mose ukungiphakamela sisi. Uzokhapha nje naye. Nginingi uma sengabe sengicabana nodwa mina kahle yini ngiyasengithunga ngitshena yona. Mina mfethu ngizokutshela iqiniso yezwa. Mina ngine show ebizwa ngokuthi uStar wami ngiphinde ngibe ne show ebizwa ngokuthi silungisa umjolo.
So umfowethu la uPhilani wangicela wangibhalela ukuthi Matifana ngicela ukuzovela kwishow yakho ngifuna ukuconfessa ngitshela uBafa engimdlela intombi yakhe emqashweni ubhale kanjani Akangidli siyathandana. Akangidli siyathandana. Oh Akangidli siyathandana. but i-email beyibhalwe kanjalo kodwa-ke kulungile-ke so mina sengithi manje sengoba sengikutholile efonini wena Siyanda ngikhulume nawe kahle ngizame ukuthi ngikutshele ukuthi kwenzakalani so ingako manje sekungazi ukuthi mhlambe mina umqhathi noma umxabanisi la kanti mina ngizozama mfethu ukuthi uyizwe lento wena uthi uyayi-accepta noma uthi okay khuluma naye-ke mina enhle mtshele wena ukuthi uhambilwa emsebenzini wakushiya wasala wawolala nomunye umfana mtshele Yebo Siyanda. Yebo Dani. Njani? Ngiyaphila. Ngiyathemba usukuzwe konke. Angikuzwa mama. Ngiyathemba ukuthi usukuzwe konke. Ngingakuzwa noma ngikuzwa nje akufiki nje kahle kimi. Lento izwayo utshelwayo yini angayizwa manje ngoba phela vele into esengiyikhulumile iyona mangabe vuma mami iyona lento esiyikhulumayo. Lento ezwayo iqiniso so mina ngeke ngize ngikwazi ukuhlala nomuntu unganginelisi mina isikhathi sami nje yabo uPhilani mina ngiyamthanda ngeke futhi ngingizimele ngoba wena unaso isikhathi sami uyahamba uyazi ukudla ulale embhedeni sezukhatheke uyahamba uyodabona abangani bakho awunaso isikhathi sami ukuthi ngiyamthanda uPhilani usho uthini mina kanti kahle kuwenza nini kanti ungabe usuthi bengihlalele nje imali yakho otherwise ayikho nje angikaze ngizithande mina kunjalo ngifuna nje imali yakho iphathi ongayizwa wena njengamanje kanti Bafo ngoba vele usekhulumile mama yipho wena iphathi ofuna ukizwa kangcono mhlawumbe engasiphume kuyena emlonyeni wakhe Phela ukuthi kuyangimangaza nje noma sengene njena ukuthi sezofika manje ezoqhamuka into njena ukuthi manje sengamazi ngifuna yakho ukuthi uPhilani mina uyanginelisa nje ngendlela right so ngeke angithi usuthi right ngawo Sengi-right ngawo imali yakho sengiyidlile sengi-right sengithola umuntu engimthandayo engingelisayo yo manje umelisa imali mina bengimelisa ngayo yena ezokumelisa ngayo ngathi kahle mfowethu indaba zokusebenza uyishiye njengamanje indaba zokusebenza isezukusiza njengamanje umuntu wakho uyakutshela ukuthi ubunga nawe ke thula ke Philani ngoba nawe thula oqala usebenza udla imali yenye indoda thula nje awukuthule nawe umlinde naye Usiyanda khuluma nawe udla imali enye indoda nithi but uyena lo muntu ofuna ukumuva on naye angani lo kade udla naye vele hayi ukuthi vele sengifuna ukumuva sengimuve on vele akubuza Usiyanda ukuthi wangigcinelani nendlini yo ngigcina ngendlini into engihleze ngilala nawe mina ngiyumgcine mina angabango lesine mina ngithi ngiyekhaya ngiyabuka nje kuseni uvuka emsebenzini ube nami ngathathe uma uhamba uthi akini sokungayili kini sokuyolala mina next door mfowethu usuke namba ha akathathe kahle mina ngiyangidakela mina baba asukudakela Nkosi yami ukuthi mina onke lento njene ngalo kodwa hayi ngempela ngiyabonga wena ngathathe mina bengigonda lapha nje ngilibheka lakho lapha awukeke Bafo futhi ungiblessile nje bhuti abantu ngiyabonga hayi ngiyabonga mkama ungiblessile nje ya kahle wena Bafo kuzofanele ukuthi uyisole wena ngokuthi umuntu ungamnikeza isikhathi sakhe futhi ubuye umvilaphele nalapha ya embedeni so mina ke sengikhona mfowethu ngicela ukuthi unginikeze ithuba ngitake over ngiqhubeke nayo mama Alithi wenza umnikeza ngani yena uma uthi umnikeza ufuna unikeza ithuba isinquma sakhe uyena mina ngithi inqoma zojana uma uthi ufuna ukufana nami akahlukaneke nami ngangishiye phansi ashiye yonke into yami ekuyona zonke izinto bese ngiyangena nakushiye phansi uyafana sengishiye konke vele iy'mpahla awuzikuy'mpahla zami endlini yakho mina sengithathe konke ngahamba nako futhi kuleyo nje wena sala lapho kwesididi futhi ngisakudingi sengi-right awusakufuni kahle ngitshele nje live usakufuni wena lo mfana loyo othi lo mfana lo nibhekana naye lapho ufuna ungangifici naye lapho endini ngiyamfici manje ke Bafo asilungise ulimi phela awuzungibiza ngomfana ngizwa la ukhuluma emadlebeni nami njengamanje ubiza ngomfana washo ngathi yena uyindoda
Washo ngathi uyindoda-ke wena. Mhlawumbe uqinisekile. Ngikhombisa phela lokho ukuthi nje ngiyindoda uma uzobona namhlanje ngifuna ukubona uma ngifika lapha endlini. Kahlathi ubani kahlathi ba indoda phakathi kwethu. Hayi kulenze bhutani. Mina ngiright nje nawe pho ube right nje. Uyitholele umuntu wakho uzofana nawe nje abesilima nje. Njalo nje lento kuzomela Kodwa ngiyabonga shame ngizile. Usehambile usebalekile usiyanda kusho ukuthi uyabona ukuthi le ndaba enemzela nazo azikho zinhle so usedecide ukuyivala ifoni so officially nina nobabili niyathandana mina yebo yo hayi ngikhetha ukuyivala mfethu hey wena mfethu mfethu lo muntu owenza kanje mfethu quickly wamuva on wazohlala nawe wena ubona ukuthi ngeke azayenze lento kuwena ngelinye ilanga esethola umjito ongcono kunawe mfowethu inhliziyo njengamanje inhliziyo ayiphakelwa njengamanje nginalelo themba elikhona enhlizweni yami ukuthi mhlawumbe mangabe senami singakhona ukuthi siyilungise yonke lento eyenzakalile kodwa ngicabangi njengoba bese ngeke ngabeka ekuqaleni ukuthi angiboni ukuthi kuzoba khona inkinga njengoba wonke umuntu siyathemba ukuthi unomuntu adalelweni naye mfowethu nami nginethemba ukuthi mhlawumbe ngenze sengilitholile ubambo uma usuka la mfethu ubheka endlini uya kulo mqasho ohlala umfoka Mhlongo njengoba edini wethuthumele nje washo ifoni nizobhekana kanjani wavala ngisho ifoni manje mfowethu bese ngike ngasho ngathi iyabona njengoba ngize la vele sizoyiveza lento and futhi siyimisela ukubhekana nazo zonke imvulo zamcolo abangase bedlule namatshe esingabhekana nawo sizokhona ukuthi sime isibindi sibambisane sibone ukuthi sidlula kanjani kuyo yonke into mangabe kudluleka ngendlela okungadluleka ngayo I know so funda ama comments wakho la ukuthi uyibone kanjani le episode namhlanje lento enziwa uPhilani wena uyibona right uPhilani mfethu angazi bafethu uyibona kanjani le episode angive ngibuza kanjalo uyibona kanjani le episode ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakho Umjolo Show otherwise search find and follow Dlala Matifane on Facebook Umjolo uzobona nje Umjolo khona ipage with 1 million followers Dlala Matifane verified siyabonga kakhulu ukubukela kwakho before sivale uma ukuthi uyangidinga ku-event yakho emcimbini wakhe zo-DJs o-MC Dlala Matifane@gmail.com email address oyisebenzisayo le each and every time ufuna ngizonandisa emcimbini wakho ngiyaluma kona ephaketheni lakho kodwa phela hayi kakhulu siyabonga kakhulu ukubukela kwakho